Akube zikhini-ke ndoda akunalanga lonke. Singabe simosha isikhathi. Mina ngangifaka amagwaza. Angazi noma uyasibona nesimo ongibeka kusona. Ingalo yonke yomthetho ihlangane nesiboshwa eseqile emjondolo. Futhi abe nje ngiyakubopha nje khona manje. Uyongibopha uma sesiqedile ngoNtanzi. Wena kahle kahle ucabanga ukuthi uyi-starring kwi-Spice Lalela sibuya ngizodinga ukuthi uthathe istatement sikaMamfeti. Uyena umuntu ongasiza ukuthi simvalele lo mphelo Ntanzi. Ngeke isitatimende somlomo angeke sisisize ndawo. Lokho kufana namahebezi lokho. Ingakho ngithe kuwena sidinga lama record. Ibona ubufakazi obuqinile esibudingayo. Kade sinawo ama-recording awekho. Abantu bakho be-IT abakwazi ukuwathola lama recording mhlawumbe. Ngazi. Bekungenzeka konke lokho uma kuthiwa mhlawumbe bekunama-backup. Njengamanje ayikho into esingayenza. Futhi lalela mfo kaMagwaza, sesiphelile isikhathi sakho. Mina ngeke ngibeke umsebenzi wami engcupheni ngenxa yokuthi wena ukhetha ukuthi uweqejele. Angeke nje ngiyenze leyo. Hayi ngoba bengithanda. Into ebengizama ukuyenza ukuvikela umndeni wami Siya. Futhi ngizobhekana nanoma yini ukuze ngibavikele. Uma ukuthi ufuna ukwenza isiqiniseko ukuthi umndeni wakho uyavikela, uzongilethela ubufakazi obuqinile. Thola noma yini. Thola iy'tatimende zebhenki, thola amaphepha la esebenza khona kumathena, thola noma yini. Kodwa nawe kuzomele ungithembise ukuthi uzofaka uMamfeti ku-witness protection. Khohlwa yizo zonke lezi zonke lezi zinto ezinomgomo nemimandela. Into esiyidingayo thina lana Fakazi ngiyazi. Ngiyazi. nginika usuku lanamhlanje kuphela. Ngiyakuthembisa. Ngizokunika yonke into oyidingayo ngingakashoni la. Sobona ngawe. Athi ngibaleke la. Siswami njani? Thule. Sisi ngiyakwazi phela. Futhi akwazi ukuqamba amanga. Ngiyazi ukuthi usabe ukuthi ubusalele uzobhadla ejele. Izindaba zasezulwini. Abomthetho sebeqinisekisile ukuthi uSanele Magwaza weqile izolo ebusuku ezitokisini. Kutholakala ukuthi uhlomile futhi uyingozi. Kuyacelakala ukuba ningasondeli kuye. Nanoma ubani onolwazi uyacelakala ukuba athinte isiphathimandla ngokushesha. Ewa, shuthi uSanele uJames Bond nje. Mbali ngabe bowazi ngalokho? Base bengitshelile kaMagwaza. Kusho ukuthi kuyiqiniso. Usanele njena. Umetshele. Wathi uhlumuze ngovolo. Angazi uthini ekuchazayo lapho. Kodwa uSanele angeke ayenze into ekanjalo. Sonke siyamazi. Hayi ke, bathe uma bemthola bazombulala. Bazomdubula bambulale nje.